Amabhinca-ke KwaZulu-Natal ke nanhla zonke zeNingizimu Afrika agxeka lo-ke ozibiza ngomengameli wamabhinca uNgizwe umlando uBrian wakaMchunu ukuba-ke aqonde-ke amenze ekutheni-ke weseka iqembu le-ANC. Ngizwe kakaze kaliphimise-ke ngembaba ukuthi yena-ke uba-ke abantu abavotele ke-ANC, kepha-ke kubonakala encike kakhulu kulabo-ke abangamalunga e-ANC. Kanti-ke usuku lezo lubonakale-ke ese-FNB Stadium nala khona i-ANC bikade-ke ibambe khona irali yokugcina-ke njengoba-ke kubhekwe okhethweni. Amabhinca-ke awanemeleze nokuthi-ke uNgizwe-ke aseke noma bonakale-ke echetha-ke uhlangothi oluthile noma ke echema-ke neqembu okuyi-ANC. Mabhinca athi-ke umkhandlu omkhulu Mabhinca umkhandlu omkhulu kakhulu ukuthi-ke ungavele-ke kuqonde noma-ke kusho umuntu oyedwa ukuthi akuvotelwe bani. Mabhinca athi uNgizwe uphaphalaza kakhulu kulokhu akwenzayo. Umuntu waba nenkinga ukuthi uNgizwe uvotela liphi iqembu okwalandela liphi iqembu, okwakhe lokho ahlangene nalokho, okwakhe nabakaMchunu nomndeni wakhe ahlangene nalokho. Thina indaba elana-ke singabathandi bomculo kamaskandi sisodwa vele la, sihlukene iy'khawu, yabozwa. Kunamajongo la akholelwa kwi-ANC, kunamanye amajongo akholelwa ku-IFP, amanye akholelwa ku-MK, amanye Action SA, amanye yini u-DA what, yabona. So wena njengomholi, uma ukuthi umholi njengokuyibeka kwakho ngezwi njengomholi, wena ukwazi ukuzofaka into yopolitiki la kumabhinca, awukwazi ukusebenzisa isikhundla sakho owathi unaso ekuthenini ukhankasele iqembu elifuna wena. Asali votela iqembu olifunayo, but lento ungayifaki la phakathi, ngoba vele sisonke singamabhinca, yilowo nalowo uneqembu lakhe, yilowo nalowo uneqembu lakhe. Uyangizwa ngithini? Uzobona engathi manje khona abantu aba-against lento yakho, hhayi ngoba bekukhethela ukuthi uvotelana, abahlangene nawe and abanendaba ukuthi uvotelana, and angiboni ukuthi vele bayakudinga khona, awukho akwenza umehluko kubona. Into abangayifuni manje ukuthi wena usukume uzokhankasa ngegama lamabhinca. Uyangizwa ngithini? Uma uyikhankasela, uyikhankasele nje uNgizwe Mchunu, unga-include igama labathandi bomculo wamaskandi, igama lamabhinca. Ileyo nto-ke singayifuni. Ingakho ubone engathi kuney'nhlamvu ey'thize ezikulandelayo, abaye bethi ulandela ibhodo eliconsayo, abaye bethi wenziwa isisu esiswini, akukho lutho okushaya umoya.